nje buka. ukuthi uButsuria uzokhuluma kanjani. Surya, ulana. Sukum, was asam. Siyaphi? Was asam. Kanti ungidonsa ngisaphi ngempela? Awuvala umlomo, was sam. Kodwa siyaphi? Ngeke ngize ngikulalele Ndlovu. Asam. Awulalela. Cha, awuthuli nje, thuli. Uyayikhumbula le ndawo? Ngaso sonke isikhathi mangiphatheke kabi wawujwayele ukungiletha la. Ngaso sonke isikhathi mangiphoxekile wawujwayele ukuzongiduduza la. Besijwayele ukujabula kakhulu kule ndawo futhi sidlale kakhulu. Ubujwayele ukungenza ngihleke. Uyakhumbula ngithi? हे झुरते उडते तुझ्यासाठी मन ग नकळते तुला आज ग उधान जीवाला वाटता ग तुलाच तना ग सप्पान की आहे खरं ग काही कळना मला आज ग रंग मनाचा झाला गुलाबी तुला पाहताना ग हे ऐक ना तू या मनाचं एकदा बाबरन हे तुझा मग हळूहळू बोल तू जरा फिरमात एकदा बाबरन हे तुझा मग हळूहळू Manje kungani intombazane ingayithola inkululeko yokushada umuntu emthandayo yona ngempela? Hayi bo manje uvinjwa yini ukushada lo muntu wamaphupha akho? Ngempela? Ingabe kulula kanjalo? Cabanga ukuthi ubaba uzongilalela? Ubani ongammisi? Uzommisa wena? Angisoze ngempela ngawukhohle umusa wakho. Wena shonisi nje kimi. Mina ngizokwenzela leyo nto. Surya, ungawumisa ngempela lo mshado? Angithi wena nje uthe ngicele noma yini uzonginika. Ungakwazi ukumisa lo mshado? Ngiyakucela Surya. Wo. Ngiyabonga kakhulu. Ingoba uhlezi ungiseka mihla yonke. Ingakho ngikuthanda nje kusukela ngisayingane. Akukho kunye ngikufunayo. Uma lo mshado nje ungami, ngizobe sengishada umuntu engimthandayo mina. Bese ngijabula naye. Ngiyabonga. Ngisho ukuthi ukhuluma ngami. Hayi ngeke. Ngenzeka kumina. Kodwa phela ushilo ukuthi uyangithanda. Kungenzeka nje ungithanda ngempela. Ufunani lo la ngempela? Akanamahloni. Uhlezi nje ezothola into ezomenza asivakashele. Ungakunaki lokho. Ngizobalethela itiye. Nakya. Sawubona. Fike nesilinganisa. Oh, igcine ngaphakathi. Usebuyile lana. Mkhwenyana. Ungamnaki nje lo. Isebenzi nje lesi. Shayitila. Cha. Azizelanga itiye la. Pho. Sinefe esigodini. Kulungile. Ngakho ke size la ukuzonimema. Kuhle lokho. Mawungafika nawe uzobona ukuthi sinegama thina emphakathini. Yebo kona ngiyabona. Ingakho ngikunika indodakazi yami. Yazi ukuthini?
kusukela ngomembeso uSadajida akasakwazi nanokulala. Namhlanje nje ubefuna ukuyizela ngokwakho uzame uMtulja. Ngiyabona. Ingakho ke sila. Akukho lutho okungalungile. Sizokwenza njani? Nangu Tulja. Coba amafutha, umqondo omuhle. Hayi ngeke. Kumele ngimhlophelele uSajajid. Uma elimala ke kuzokwenza njani? Ngizothini ngempela uma elimala? Uthando yeni nasempini, yonke into enobulungiswa. Hayi kodwa Musukulokhu ucabanga kakhulu. Coba nje wena. qinisile. Manje uTutshwe nje ngeke umenzele lento. Utulja phela ngamezana noma ngabeni. Naza. Ay Khachu. Kanti bengikuthumela ngempela wena. He? Kwama lesi samafutha siyavuza. Angithumele sisha. Ungayisho kanjani leyo nto? Sengibhakele lokho okusha. But Surya, akukwazi ukuthi ipouch iyavuza. Yenza nje ngitshela yona. Ay lesi esinye isikhwama wena. Angithi buwazi kahle lezi impahla zemzini kaAntu wami. Thumele sinye yeso. Amasirelo kwabuka kuyasiza yazi. Umqondo omuhle lo. Mkhwenyana. Sajajid mfethu. Kwenza njani? Ushalalile. Oza ngisiza. Hayi. Hawu, Sajajid. Mfethu. Mfethu. Qaphela. Mkhwenyana. Ngethemba ulimalanga. Uphunyuke kanjani? Engathi ugeje Stephiso wabaphansi. Hayi ungakhathazeki. Usuru namakhono uzokunakekela futhi akuthobe kahle. Uzobe sekulapha ngokukhulu ukusheshsha. Surya. Tulja, letha amafutha. Ufuna zafaka amafutha angakanani? Ngizokwenza. Hayi, ngeke kwenzeke lutho. Ala kuzoluleka njengamanje. Ungayenzi. Uma kuthi umqala wakho usulungile uzongibuka ngokungihalela. Kungcono ke kodwa ngoba usalimele kwamanje. Hayi bo hayi. Akulungile ukuhlukumeza umuntu ngalolu hlobo. Kulungile. Awuthi ukuthambisa kancane umqala.
kancane yeah kancane. Sajajit mfowethu. Sajajit mfowethu. Satyajit. Hey Satyajit. Khwenyana. Satya. Smile. Ungaphuthelwa izethembiso. Njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.